Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Halala, Makhumalo and Macele abenza ishow Ezomshado. Le show besibona kumzansi wethu manje seyikhona ku Showmax. Ngiyazi ukuthi bebekhona abanye bethi ayi sacela ukuthi le show ibe ku Showmax because abantu abaningi abasayingeni indaba yangale. Abanye sebela ku Showmax. So ishow ikhona ifikile ku Showmax season 1 Ezomshado sizobuka ke okwenzakalayo bakhuluma ngeenkinga zabantu abathandanayo nabashadile. Angazi ke ukuthi abantu bayathanda yini ukuzwa i-review ye-show efana naleyo because lana kufika abashadile abanankinga kungaba uma obhalile ukuba ubaba obhalile obese osisi if mncane bakhulume ngenkinga yabo egcineni bayaluleka ukhona umeluleki okhona ukucacisa nokubanikeza izaluleko maseke uMakhumalo noMacele bona bayalalela udaba lolu olubekwa phambi kwabo yilaba abathandanayo ababhekene nenkingi. So makunjalo ke masenza i-review angazi abantu ukuthi bayethanda yini i-review ye-show efana nale because egcineni ukubheka ukuthi isaluleko sithini nokuthi masutholile iseluleko ukuthi lokho okutshelwa khona uyakusebenzisa yini uyak-apply ukuze usizakale because ungabahamba abantu ufuna usizo but mawungasithatha step sokuthi nawe uyashintsha ubheka isimo kusona uzameke ukwenza umnyakazo ukuze kube noshintsho kuzofana. Ngibonge ithuba ikhona ishow Ezomshado ku Showmax. Sengizothola ke lapha ku comment section ukuthi ngiyenze yini review yakhona. Ngiyabonga support angiqedi. Bye bye.